manje siyapretendana la. Siyapretendana. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Ake ngithulele manje sesikhuluma baba mphezulu. Sinothi kwenze njani? Siyapretendana. Singayi. Ngalokho sifindele into enye. Indaba abo mesitangene soba 4. Bo 5. 5 soba 5. Njalo nihlale ningikhalisa. Why? Ngoba phela nifundile, nifundiswa. Laba bangapretendani, I will see you at one of the shows. Nina abanye niyapretendana. Nina niyapretendana nina. Nilo nifako like la nifako like kodwa niza ukuzosupporta kuma show. Umuntu nifuna ukumsupporta ngoba naku sekuthiwa ufeel ubulawe depression yokuthi bena beningawa attend ama shows. Hawu niyapretendana nina. Mina umuntu akangipose nje sengifile engakaza ngipose ngisaphile engakaza ayipose ishow yami engakaza ayiretweet ishow yami engakaze nje ayishare namuntu iadvert yokuthi ngine show uyongibona kahle ufuna ukustrendisa ngoba sesifile umuntu fanele azafe kanti ukuza trend hayi nina niyapretendana nina mina ngompokela umuntu oyongifaka sengifile engakaze ngifake ngisaphile nobona nasi futhi ngonipokela ngompoko wase India into engalapheki kumina yasifaka iyasikhipha nongibona kahle nina niyapretendana nina supportana ama show thengana ama ticket nize kuma show mina nje hey niyapretendana. Thank you so much for watching this video. Please do not forget to subscribe. Subscription is free. Mahala.